ngicela usikweleta ukuthi uhamba kanje njengamanje sizokwamukela i-King of Maskandi bakhona yini abantu basemzimkhulu hayi basikhona yini insizwa omzimkhulu mina-ke ngiye ngithembise ngithi mangihleli noKhuzani ke ngithi Khuzani ngasekhaya mfowethu uyathandwa ngithi Sikweleti ngasekhaya uyathandwa uyazi ukuthi indlela enimthanda ngayo uKhuzani nasenkandla siphathwa ngale ndlelaenimphethe ngayo la indlela amthanda ngayo awuthanda ngayo umphakathi asemzimkhulu uze wavusa iqhawe lasemzimkhulu hayi bayeke Khuzana yeye asiqale kutheni Sikweleti simthule thina 10 Oh,
emzimkhulu sibantu bento ezinhla ngithi alelani-ke ukuze niyiphathe kahle futhi singabi izoni ngoba vele ukuze adlale kahle udinga thina ukuthi asixolele yonke into siyiphathe kahle akuyona inkinga uma ningazuza estage so ukhona abantu engicela nibahloniphe abazoma la babibambe bane nje kanje ningabeqi ingane ukuze ukhuzana athini imake sishamba ukuze ukhuzana athini akwazi ukudlala angithi ngizokwazi ukwenza lokho so nali ithimba lami lime la uma ngesiboshe lento inhle kangaka lethi okay asihambe ngo-10 abangene abantu bahleli uzobe seqhubeka kwekhuzana phambanani kanje insizwe zakithi siyanithanda kakhulu emzimkhulu ngasekhaya nikwazi ukumeneja sosimo esigapho singabikho sestage nithi ukuhlehla kancane bese siyayiqala kahle into yethu sijabule kube mnandi akekho ozokweqa umuntu emzimkhulu sibantu abazoziphatha kahle kuzani futhi naba abantu bakho Take
Now,